Sesiphakathi thina bozulaza ithole nanazi indaba ehamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo lomholi we-NCC. I-DA ithi bezinikele ubeliphini lemeya eMhlathuze. Nabembena enkaba kaBushop Khale siyakhuleka nazi indaba ze1KZN TV. Ithimba labameli bakaFadela Adams ongumholi we-NCC lithi kungabi khona kuyekhele negama lekhasimende labo kakusho ukuthi sekumele ke lingayitholi bail. Leli thimba labameli lisho lokhu ukuqhubeka kokulalelwa kwesicelo sebail enkantolo esifunda ePinetown eThekwini KwaZulu-Natal. Kwamanye amaphuzu abekwe abameli baka-Adams elokuthi unonkosikazi nezingane futhi usayilungu lePhalamende eCape Town, ngakho akayena umuntu ongathiwa ngekatholakala uma sekumele aqhubeke necala lakhe. Umanje ezizithulo zakhe ngokwesitatimende sezinhlangothi zombili okwabameli kanye nombuso uthi umbuso kwezinsolo ukwazile ukuletha ubufakazi bokuthi Adams kusukela mhla ka-3 kuya ku-6 kuMeyi wayesenalo ulwazi lokuthi sekuphume incwadi yokumbopha yize abameli bakhe besamile ekuthini ungazinikeli kwakhe ingoba bayisafuna ukuthola isiqinisekiso sokuthi incwadi yokumbopha iyiqiniso yini. Umanje ubesecaphuna nakwamanye amacala angaphambilini ahlukene aseke enzeka nacisha hlobane nezenzo zikaMsolwa nokuyiwona abe eselekelela ngawo isinqumo sokumdedela waphinde wacaphuna nakweminye imithetho. Ibail amdedele ngayo kube u10,000 amarandi kanye nembandela eqinile eminye yawo efaka ukuthi usazosayina kabili ngesonto esiteshini samaphoyisa eCape Town asondelene naso akaxhumani nofakazi aphinde angaxhumani futhi namalungu ePKT team. It is indeed so that the appellant's decision to hand himself over to the police at the end of January 2005 after discussing the matter with his father is indicative of his willingness to stand trial. But it is also so that he waited a period of 2 months before doing so. The police had been looking for him at his home, where he resided with his parents, since the beginning of November 2024. They had called there at various times during the day and night without success. The conclusion is difficult to avoid, that he had been deliberately avoiding the police for a considerable time, and that his father had not been able to persuade him to give himself up earlier. This, in my view, reduces considerably one's confidence that he will ultimately stand trial. He knows that he has made confessions, and by now he must know that one or more of his co-accused have implicated him in their statements to the police. Icala lakhe lihlehlele umhla ka-14 ngo-August kuwona lo nyaka enkantolo efanayo. U-Adams ubhekene namacala okukhwabanisa, ukuphazamisa uphenyo lobucayi ngokuvakashela ababhekene necala lokubulawa kaSindiso Magaqa owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League ejele lase-Westville kusukela ngoNovemba 2024 kuya kuJanuwari 2025. Amalungu eqembu lakhe okuyi-National Coloured Congress abekhona ukuzomeseka nomndeni wakhe nawo ubukhona okubalwa nonkosikazi wakhe. Godebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngisenkantolo yesifunda ePinetown. Iqembu le-Democratic Alliance DA KwaZulu-Natal lithi uChristo Poto obeliyisekela lemeya kumasipala uMhlathuze uzokhunjulwa njengomholi ozinikela kanye nesisebenzi somphakathi esisebenzela abantu baseMhlathuze ngobuqotho kanjalo nangokwethembeka. Leli iqembu likusho lokhu njengoba belihambele kumndeni kaBota namuhla ukuyobhonga emswaneni likhashwa neyimeya kamasipala waseMhlathuze uXolani Ngwezi. Umholi weqembu le-Democratic Alliance KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi-ke abalahlekele bona bodwa njengeqembu kodwa umphakathi nezakhamuzi zaseMhlathuze lilahlekele kakhulu. Uthi-ke bebebheke elikhulu ukubhoda njengoba bebezofulosa ngaye kwesobmeya njengoba kulungiselelwa ukhetho olumili basekhaya oluzayo. And this loss is not only the DA loss, it's a loss to the community of Mhlathuze. It's a loss to us as a Democratic Alliance, and it's a loss to the future because we were looking forward to him to become a mayor, and we all knew that he was going to deliver, but unfortunately God called him as early as possible. We sympathize and we send our condolences to the family of Christo
and also to the members of the constituency. Leli qembu lithi uBhota kabe siqalile umkhankaso kulolu sikhundla sobumeya futhi nabo bazoqhubeka lapha agcine khona njengendlela ke yokumhlonipha. Likhuluke igebe alishiyile emphakathini njoba besazi futhi uChristo was running for mayoral candidate. Umsebenzi ubese uqalile different wards around uMhlathuze. Njenge caucus siyofisa ukuthi umsebenzi awenzile siqhubeke nawo ngoba into enkulu njengamanje ukumhlonipha nokumemukela ukuthi akasekho ukuthi sikhumbule ukuthi umhla ka4 njoba useduze. Let's do it for uChristo. Abaholi beqembu bebehambeleke emzini kaBhotha uyobhonga emswaneni behambisana nemeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezini. uNgwezi ke uchaza uBhota njengomuntu noma ikhansela ebelezinikele kakhulu emawadini nasekusebenzeleni umphakathi kunokusicabangela yena. Uthi ke labo bebemazi bayazi ukuthi ubengumuntu olela lokho akholelwa yikho futhi ke yaqinisekisa ukuthi immono yakhe iyafezeka. Ube umuntu oyisishabasheke ikakhulukazi sentuthuko nokufuna ukubona impilo zabantu zishintsha usuku nosuku. Abanye abantu nje abazi ukuthi through ukusebenzisana neDA njengoba sibe coalition nayo kanjalo neACDP neFreedom Front Plus sikwazela ukuthi kuleminyaka emine sikwazi ukuthi sihlengahlengise imigomo esinayo njengomkhandlu ukuthi sinikezele ngomhlaba kubantu abatshala imali la eMhlathuze ngoba ubuvimbela abantu ukuthi abatshala imali ukuthi bazotshala imali eMhlathuze. Sahamba ke sayo benchmarker eCity of Cape Town, sa benchmarker nase Thekwini Metro until size produce lokho ebesikufuna. Njengamanje ke ngoba sakwazi ukushintsha lo mgomo through ama initiatives amanye awo akhe sesiyaqala ukubona abatshala imali betshala imali eMhlathuze amathuba emisebenzi ayaqhamuka futhi sizoqhubeka sibambelele kulokho esikuachieve ndawonye. Kanti ilunga lomndeni lithi ke lilahlekele kakhulu ngokuhamba kaBhota kodwa ke libonga kakhulu kweseko likutholayo ngalesi sikhathi esinzima ababhekene naso. Yeah, I'm going to miss him. Found myself yesterday taking clothes out the cupboard for him. Yeah, thank you for all the support. Kulindele ukuthi ke inkonzo kumfihla ibeke ngesonto elizayo. Estabeni ke 1KZN TV ngingosamukeliso Ngqulunga ngiseRichards Bay. Isizwe sakakhoza kwaBhejane enseleni enyakatho kwaZulu-Natal esibambe ke imashe nokuthula ebisuka kwaJeka Sportfield belibhekese komkhulu ebukhosini kwaMntongo Mfunani ukuzwakalisa ke ikhalazo njengomphakathi kaBhejane ngeindaba ezithinta isihlalo sobukhosi. Ekhuluma ke nethemba lezindaba le1KZN TV usibonelo Dube uthi sekuphele cishe izinyanga ezingaphezulu kwezishagalolunye zonke yabekwa inkosi uMkhanyisi Khoza kepha kayibonwa nangalikhalo kayaziwa nokuthi kuphi futhi nezikhalazo zomphakathi kazenziwa sidalo. Isizwe samakhosi kwaBhejane besigcwele umgwaqo namuhla ukuzwakalisa ukuba abaphathekile kahle ngendlela izinto ezenzeka ngakhona esizweni sabo. Lapha ke esizweni sakwaBhejane ke ngonyaka ophelile mhla ka17 August kwafika uCocta nomndeni wakwaKhoza bazokwethula enkantolo yesizwe basethulela inkosi yesizwe okuwumkhanyisi wakwaKhoza. Kuze kube namhlanje inkosi yesizwe ayikazi iphinde ibonakala esizweni. Asazi ke ukuthi inkosi ikuphi sesihambile ke eminyango eminingi umnyango kwaCocta sesihambe kakhulu imihlangano nawo sibhala nezincwadi kodwa asitholi izisombululo. Njengamanje ke saphinda sabhalela no Premier wakwaZulu-Natal ubaba uThamintuli naye uThamintuli uyasho ukuthi uyayithola incwadi zethu kodwa akukho asisiza ngakho. Kuyavela nokuba kuyaziwa ukuthi isigxivizo ubani wasithatha futhi siyaqhubeka ukusebenza ngoba kunezincwadi eziphuma zinaso. Njengoba inkosi ingekho kwathi sanda kubekwa kwagena kwafika ugogo wayo uMamhlongo kwaKhoza wafika enkantolo yesizwe wathatha isigxivizo sesizwe wahamba naso. Kuze kube namhlanje isigxivizo nje sesizwe asikho silapha kugogo waseNdlunkulu. Agcina manje umphakathi ungasasizakali ngaso usiza abathiza bangabangani bakhe kuphela. So ke kuyasikhalisa kakhulu lokho kuumphakathi ngoba amathuba amaningi entuthuko asuke edinga isigxivizo umphakathi kawusasizakali. Ukubala nje kafishane uloliwe lapha uba nohlelo lokuba makunemsebenzi ethize eyilethe esizweni okuyayiphoqa ukuba
abazofaka izicelo zomsebenzi bese begxivizela isigxivizo senkosi abantu bakulelizwe lakwaBhejane kabasakwazi ukuthola leyo msebenzi ngoba leyo msebenzi leyo sebabelana bona bodwa ngale ngasese okugcina kungasaqashwa abantu ngendlela efanele. Umphakathi awusakwazi ukusizakala kweminye imikhakha ngoba kudingeka isigxivizo lesi umphakathi onganayo imvume yokusebenzisa. Kunama application ofanele bayawenza iminyango ethize eyoxhaso oagriculture nayo yonke iminyango othola ukuthi kufuneka incwadi yenkosi enesigxivizo. Abantu abasakwazi ukusizakala kulezo ndawo lezo ngoba isigxivizo kasikho. Nabasuke befuna ukuhambisa imfuyo nabo abasasizakali ngoba isigxivizo asikho. Sekufike lapho sethi cha sesikhatheleke njengamanje ngoba uhulumeni umnyango kwaCocta ngaphansi kwathula sizebuthelezi usilahlile awufunanga ukuthi usinike izixazululo ngoba amakhosi aphethwe uCocta kodwa okwenziwe uCocta kuthina lapha ezweni sakaBhejane sikubone kuyinto ekusibukela phansi umphakathi wakaBhejane. Lezi ndaba ze1KZN TV zibeziqiniseko cele entseleni. Asidishelele itolo nene besulo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo lomholi weNCC. iDA ithi bezinikele ubeliphini lemeya eMhlathuze. Amakhosi angaphansi kwesifunda uGwatha yahambisana nombono ukuthi laba bokufika bakulele ngokungekho emthethweni kumele mayigubhe ijazi ligcwala umoya. Uhlalo wendlu yamakhosi kwesifunda saSogwini inkosi uMbuso Ngcobo uthi bengamakhosi aSogwini bazolekelelana ke nomphakathi ukuqhubha umkhankaso ukuthi laba bangena amaphepha abagunyaza ukuthi babekulelizwe baphume baphele babuyele emazweni abo. Amakhosi angaphansi kwesifunda uGu abamba isithangami lapho edingide khona izindlela bazozisebenzisa uqhubha umkhankaso ukuthi abakuleli ngokungemthetho ezizweni zamakhosi baphume baphele. Usihlalo wendlu yamakhosi kwisifunda uGu uthi bengamakhosi aSogwini bayeweseka lo mbono. Ayahambisana nombono noma athi laba abakhona ngokungemthetho bayacela amakhosi ukuthi cha abaphume babuyele emazweni abo. Amakhosi athi asesaba manje ukubuka isimo ngendlela esesiyona. Mawubuka nje endaweni zonke zeSouth Africa bayakhuluma abantu bakhathazekile ngokuthi kugcwele abokufika akusena mathuba omsebenzi futhi kunezinto eziningi ezenzakalayo ezibonayo ukuthi zenziwa ugebengu okwenziwa ukuthi labantu abakhona abanayo into lawo ngathi mothi uyamlandelela umlandelele ngapha. Uthi bakhathazekile ngomnotho ezizweni zamakhosi. Ukukhathazeka ukukhulu emakhosini kusekubukeni umnotho kakhulukazi endaweni zamakhosi noma indaweni zasemakhaya la sibheke khona kakhulu. Uthi amakhosi azoqhamuka nendlela yokusebenzisana nohulumeni ukuqhubha lo mkhankaso. Amakhosi ke athi azosukuma ayenze izindlela zokuthi uzobanjiswana kanjani nohulumeni. Acela amaphoyisa na bomthetho kanye noHome Affairs ukuthi inkosi nenkosi ithi izosukuma nje iye police station yangakubo iyocela ukuthi umphathi station ake kusukume kube lombidlango la kuthiwa khona uyabhekwa lamaphepha ukuthi ame kanjani. Uma ukuthi iyatholakala ukuthi lo ngaphathi esizweni akekho esemthethweni siyacela ukuthi aphume. Ube sebonga ungqongqoshe womnyango wakaCocta ngegalelo lakhe lokubuyisa isithunzi samakhosi. Sithanda ukuncoma nje kakhulu. Mhlambe isikhathi sesiside kakhulu singakwazi ukuzikhulumela. Sifisa ukubonga nokuncoma kakhulu igalelo aselenzile nje seloko efilile. Bekade kuneyinkinga la amakhosi ekade uthi uyahamba uyongena esibhedlela igula inkosi iziyongena esibhedlela ihamba ingakwazi nokunakekeleka kahle kodwa wafika yena wathi ufisa inkosi ithi uma ingaphathekile kahle ibe nabo into enesithunzi. Uthi negxathu lokubanikelela ngezinsiza balithakasele kakhulu. Uphindile futhi kwaba khona nala eqala khona ethi amakhosi awabe nokuthi uma esezohamba nje ethi inkosi isiya retire noma sifisa ukuhlala phansi
ingasafuni isizwa ukuthi amadolo asenzile inkosi ikwazi ukuthi ikhona imali ecoshwayo ezokwazi ukuthi inkosi ithi sengikhathele mfana wami uqhubeka nesihlalo nohlala ekhaya kodwa inkosi ibeke nakho ezobe ikhuluma ngabe ukuthi nakho kuseceleni engayibekele isikhathi kusasebenza. Lumbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Abeyinhlanganezelwana bokufika kulelo ngokungemthetho babambeka imashi edolobheni lasempangeni enyakatho eKwaZulu Natal namuhla. Olilungu leMarch and March uThandile Mthimkhulu uthi basazoqhubeka nokumasha kuze kube ukuthi abakulelo ngokungekho emthethweni bayahamba babuyele emazweni abo. Inhlangano yeMarch and March behambele edolobheni lasempangeni ukulwisana nokuhlala kwabantu kanye nosomabhizinisi abakanamaphepha kuleli ngoba ibona bagcine sebenza ungahambelani nomthetho wakuleli bagcine sebadayisa izidakamizwa. Namhlanje sihlangene simasha to the municipality handing a memorandum against illegal immigrants occupying the local economy la Empangeni nase Richards Bay and all other places under Umhlathi as a municipality. So city local economy must be occupied by citizens, South African citizens as per Immigration Act number 13 of 2002 and also sihlangene ukuthi abantu bangaphandle badayisa ama drugs ngaphakathi kuma salon and hiding behind salons. So ingakho sila namhlanje. Unfortunately, unational chairperson wethu uMama Zuma is not here because of other commitments. Umasipala wesifundazwe unikezwe izinsuku ezisikhombisa ukuba ukhombisa ukuthi zizwakele izikhalo zesakhamuzi zasempangeni ukuba abokufika basamkelekile ukuba khona kuleli futhi uma ungekho umnyakazo owenziwayo angeke bayeke ukumasha. Sifisa ukubona umasipala ephendula kahle kahle after 7 days. Sifisa ukubona i-local economy yala Empangeni yabo uhamba la eSpa Empangeni it's full of illegal immigrants. There are no South Africans. Moya Richards Bay ngase Oakland Center it's full of illegal immigrants. No South Africans occupying the local economy. So esifisa ukubona ukuthi umasipala enforce law ukuthi akhiphe abantu bangaphandle ayishuisha ama permits kubantu base South Africa. Ayizukuphela manje imashi ukuze kuba izimfuno abakhala ngazo ziyenzeka ngendlela izakhamuzi ezifisa ziyenzeke ngakhona. Yes, asazoqhubeka siqale last year in March and siyaqhubeka. As you can see, the movement is gaining momentum nationwide. Namanye ama province ayajoyina. Njengoba ubona ngemuva kwami abantu baphumile ngobuningi babo, abanye baseza because abantu kade balinda losuku and abantu bakhathele ngama illegal immigrants that are occupying local economy. Lezi zindaba ze1 KZN TV nizibilo siqiniseko cele Empangeni. Asiphinde sithi shelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo lomholi weNCC. iDA ithi bezinikele beliphini lemeya eMhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.65 kuyidola laseMelika libe ngu-22.23 kupondo waseBrithani libe ngu-19.36 kuyi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ngu-$4,557 3 cents ounce bese kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$105.72 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Livule kahle ngokuqoqa amaphuzu aphelele iqembu lesizwe le-under 23 amajimbosi liguqisa iSenegal emidlalweni kaGroup D wa-Africa Cup of Nations AFCON under 17 izolo kwekusihlwa eComplex Mohammed VIP 3 eRabat eMorocco. iSenegal iyona ke bonini ethi kuqala ngesombe sokuqala ngegoli elivalelwe phakathi nguCheikh Tior ngomzuzu ka-44 nokho kamajimbosi abuye ngesivuthe ngesombe sesibili inganathi simama eshayela ukulinganisa ngomzuzu ka-48 ukucindezela kwamajimbosi kutheleke iy'thelo ezindle kathi ke ethola ke igoli lesibili ngomzuzu ka-55 umkhonto kugwaza ekhaya kuTior ezama ukususa umhlolo ekhaya. Amajimbosi kaqhathuke neSenegal, Algeria neGhana kuGroup D kanti azobuyela ke ensimini ngokubhekana neAlgeria ngesonto ngehora lesihlanu ntambama kulo mqhudelwano AFCON under 17 oqale ngolwesithathu ozoze kusongwe ngomhla zimbili ngenyanga ezayo.
Yanina bakampondo zamile njeni kube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela. Okwamzibo umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile